Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphathela amazwi la eNimba ngomhla ka-22 October. Guys, uZoleka-ke benoLazarus bebekade bekhalame inyembezi emva kokuthola phela ukuthi umntwana wabo akaphefumuli kahle, kumele bemyise e-Neonatal Intensive Care Unit, i-ICU yabantwana. Hhayi-ke udokotela uthe esebuya khona-ke washo ukuthi umntwana unento ekuthiwa i-apnea. I-apnea guys-ke ukuthi akakhoni ukuthi aphefumule kahle ngendlela ejwayelekile. Uyasho-ke nanokuthi-ke into ephatha kakhulu iy'ngane ezingazalwanga ngenyanga yesi-9 ngenxa yokuthi amaphaphu azo awadevelophanga ngokuphelele. Kodwa-ke kuyamthusa ngoba umntwana kaZoleka benoLazarus ube yi-full term, so kuyadida ukuthi kungane nenkinga yokuphefumula kanzima. Kuthe kusanjalo-ke uZoleka-ke benoLazarus baphatheka kabi kakhulu kunakuqala, bebona ukuthi sengathi impela lento le yokuthi baqambe amanga ngomntwana inomthelela ngokugula komntwana wabo. Akupheli-ke lapho guys, umndeni wonke-ke kaZoleka benoLazarus uhlangane ndawonye wakhuleka uzama phela ukuqashula nanka amafindo asebopheka impela sekufikwe ngisho le ekugcineni ukuthi umntwana nje aze atetwe, ngoba guys siyazi ukuthi ayi impela i-pregnancy iza ney'ngqinamba ey'nzima kabi. So uma sefike kwinyanga yesi-9 lokho kusho kona ukuthi kuliwe la. Manje mase sekumele-ke futhi kube khona iy'nkinga ingane isizelwe ayikhona. Kukhulekiwe-ke umkhuleko usebenzile guys, ngoba umntwana ugcine ephumile e-Neonatal Intensive Care Unit. Hhayi sambona uLazarus esemphethe umntwana, sekukuhle sekunjeyaya, umndeni wonke ubungaza impela kwaze kwadinga ukuthi kwethiwe negama. Hhayi-ke ubaba-ke kaLazarus uthe seyigonile ingane, hhayi ongela indodana yakho uLazarus wathi usuyindoda-ke manje, yabona ngisho nabaphansi bavumile ukuthi lo mntwana abe khona. Hhayi-ke guys, igama lakhe laqhamuka kanjalo-ke, igama lomntwana kaLazarus benoZoleka ubavumile guys. Ya, igama impela elihle, bavumile ngcukana. Hhayi-ke lezi ndaba-ke zahamba zaze ziyofika le ekhaya phela kaMabandla la kuhlala khona uHlathi, ukuthi sekuzelwe-ke manje umntwana omushasha nenkwenkwe guys, umfana. Hhayi-ke uHlathi umaninji waqondisa ikhanda wabheka phambili uNosiphela, wangafuna ukufakaza, wangafuna ngisho ukuthi atshekise intamo abuke ukuthi ngabe lo oza nalezi ndaba uqinisile ngampela yini. Hhayi-ke guys, uThumeka-ke bekade-ke naye kuyena lo lethe lezi ndaba, kodwa kubonakala ukuthi ugirl uvele ubheke uHlathi, umcuphile ukuthi ngabe khona into azoyisho ukuze-ke abese-ke eyamqhofoza esho ukuthi uhlanganaphi. Kanti-ke uHlathi nawe useyayazi le plan yakhe, usemazi kahle njengoba nje behlala ndawonye for 20 years. Useyazi vele ukuthi mengase kuthiwa uyayisusa le ndaba kaZoleka uzobe eyigwaze ngowakhe umkhonto. Wathula wathi nya, walinda kahle ukuthi uThumeka ahambe. Uthe sehambile kuThumeka waqala wahlambuluka kumfowabo uThulani, washo ukuthi madoda, ngampela uZoleka usezele umntwana womfana. Uyazi ukuthi mina naye ngangimfuna kanjani lo mntwana womfana. Hey, uThulani wathi lalela-ke bafo, lalela mntase, yabona-ke leso sikhathi sesadlula, wena awusophinde ube nomntwana wenkwenkwe noZoleka. Zoleka uthathiwe manje, wena bheka nangu umfana wenkwenkwe oyizalelwe uThumayiza. Yabona uThumayiza ukuzalele ulikamva, wena bheka ulikamva, khohlwa uZoleka. Mntase wena bekade sivumelene nje sinawe ukuthi sophinde ufune enye into ezongena kumshado wakho. Ukhumbule uThumthumu ukuxolele, umenze into ebuhlungu kakhulu waze wavuma ukuba umtshade. Manje akumelanga umotshe into enhle kangaka. Hhayi mntase. uHlathi guys wenza sengathi uyezwa, kodwa kubonakala nje ukuthi akayizwa le ndaba yokuthi le ngane leyaya ezele uZoleka ekaLazarus kuyena uyafila mani egazini ukuthi mani umntana wakhe loya. Guys, kwaze kwabuhlungu. Sithembe ukuthi iqiniso soze laphinde laphuma, ngoba ukuphuma kwaleli qiniso guys luzoletha imbobo enhlizweni ey'ningi zabantu. uThumeka wokuqala nje uzolimala, Lazarus uzolimala cause ngisho umndeni wakhe wonke uzomane umjikele, angiphathi kuyise lo seyiqhenya kangaka ngayo, uzomane am-disown guys, and then ebese i-reputation yakhe, isithunzi sakhe guys sizomane nje sifadalale guys. Ngeke azizwe eyindoda ephelele after kutholakala ukuthi akusiyo utata waloya mntana kodwa utata nguHlathi.
Akupheli-ke lapho guys. UDaisy-ke singathi baphezu kweqhinga-ke elisha, sebenzisana ngisho nengane yesikole guys, ukuthi phela-ke baqombe phansi ikhosela tech. And le ngane le ibithenjisiwe ukuba izofundiswa ikhosela tech, iziyoqeda esikolweni, ikhokhelwe ama-fees ayo, ize iye-varsity, ikhokhelwe wonke ama-fees ase-varsity, ebese-ke ithola ngisho umsebenzi mhlawumpe ekhosela tech. Ithenjiswa ubani? Ithenjiswa uSydney. Manje-ke njengoba uSydney esexoshiwe ekhosela tech, Daisy uyitshelile le ngane le ngoba ihlakaniphile, eshanga ngempela i-tech, ukuthi lalela wena, awusenalo ikusasa. Somele sisebenzisane kahle sinawe siqombe phansi ikhosela tech, because uma ukuthi awukwenzi lokho, wazi ukuthi lo muntu ebekuthembisa ukukufundisa sexoshiwe ekhosela tech. Ukusho ukuthi wena e-university kungenzeka ukuthi awusayi. Akupheli lapho, nalo msebenzi ikhosela tech njengoba engasekho uSydney, ubani ozokunikeza i-connection okungena? Ayi angiphathi-ke i-school fees ngisho lesi osikhokhelwe manje. Wazi ngani ukuthi uzoqeda esikolweni ukhokhelwa njengoba engasekho uSydney khona lapha ekhosela tech? So be careful, be careful. Ungazi nje ungafuni ukuba like in this deal for uSydney and I completely, ngoba nakho uncenga ukuthi ikhosela tech izolokhu ikufanda, ngoba mhlambe ngeke usafandwa at all, ngoba phela umuntu vele obekade ephambili ekutheni wena uthola ama-funds yilo osexoshiwe ekhosela tech. So guys, I don't know, there are 3 people now who are working against ikhosela tech, and okuwesi kunakho konke uLazarus benoZoleka, they are going through the most. Okusho kona ukuthi umsebenzi into yokugcina esengqondweni yabo. I'm just hoping ukuthi labantu akababashiye lapha ekhosela tech bazokwazi ukuthi bayinqobe izitha ezama ukungena manje ngaphandle kwama-bosses, like ngoba ama-bosses they are very occupied okwamanje. So kuzocaca-ke manje ukuthi obani abaloyal and obani abangathembekile lapha ekhosela tech, because uma ukuthi ngampela ushiye abasebenzi abathembekile, hayi izitha izohluleka guys, ngisho ingangena ngani noma iyiphi indlela. But umuntu engathi uthembekile laphaya, mina engisho ukuthi hayi sho angeke aze amcekele phansi uLazarus benoZoleka uma wethu. But as for uLwandle nalo sisi lo mpofana uLinda, guys, they can never be trusted labaya. But anyway, sobona khona guys ukuthi iyozala nkomoni ngoba noqhawe, hayi ugirl akekho e-ofisini isikhathi esiningi nje, ujabulisa ukuthi usenobhuti omncane. And I'm really sure she's gonna make a wonderful sister, a wonderful big sister. Uyayibonela nje kuyimanje ukuthi hayi leya ngane ayizoconsa phansi, ithandiwe leya ngane guys, yigugu leya ngane, yeyi iqanda leya ngane, ithanda both sides, side likaLazarus neside lakaBikitsha liyayifela ngaleya ngane guys. But anyway, sobona ukuthi iyozala nkomoni ngale happy family. I hope they stay happy, kungabi khona izinto ezizobhutshuka igcine sezimosha into enhle kangaka. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ngakungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.